Namhlanje ngokusemthethweni sizokwethula uhlelo lokuvala izitolo zabantu bokufika. Sizoyivala sishisele. Sizophatha umshini negenerator. Siyivale sishisele. Sifuna ukubona umuntu ogada umuntu okufika. Asifuna ukubala ukuthi uyini, ummeli, uyiphoyisa, umseshi, uyikwerekwere noma uyisigola noma uyinkabi, asinandaba. Sifuna ukubona yena. Why senza kanje? Kuyiwo okhethweni njengamanje, ningilalele kahle. Kuyiwo okhethweni njengamanje. Niyabona lento okuthiwa u-LED, Local Economic Development. Into evotelwa ngamakhansela, into evotelwa abantu abavotela amakhansela. Ayikho iphemithi okumele iphume kwamasipala, iphumele umuntu okufika. Ngoba yini elocal ngeBangladesh? Yini elocal ngeEthiopian? Yini elocal bafowethu ngabantu baqhamukele koZambia nakuphi. Niyabona? Okokuqala lokho. Okwesibili, umthetho ubavumeli vele ukuthi bephathe lezi izitolo ezinjengamaspaza shop, cash and carry, ama-car wash, ama-salon nama-barber shop. Nayo yonke lemisebenzi emincane nokudayisa ematafuleni nakuphi. Umthetho wase-South Africa owaziwa ngomphathi steshi, abaphathi beyiteshi, lo mthetho engushoyo bayawazi. Akuvumelekile umuntu wangaphandle athathe i-small and medium business la eSouth Africa. It's the business that is reserved for ama-South African. Umsebenzi obekelwe ngisho umuntu ongafundile ukuthi naye akwazi ukuphila. Sizophila kanjani thina abantu masebedayisa ngisho banana la edolobheni? Mabedayisa amakinati nombila la edolobheni abangawulimanga. Ubani oshoda ngokuthi adayisa umbila la? Kufuneka siphi isikole ukuze udayisa umbila? Usukela ngomhla ka-29 July sibanikile notice. Hambani nobaniki notice emzini wakho. Sofike sishisele asizukucela ukungena. Ngoba kuyicala kubizwa ngokuthi aiding and abetting. Ukuhlalisa umuntu emzini wakho ongekho emthethweni. So iphoyisa likwazi ngokuqala ngokubopha mina sengizovalisa umuntu. Kube kunomuntu ophula umthetho 10 years ago wahlalisa umuntu angamazi ukuthi owaphi. Amaphoyisa waqala abophe laba abantu abahlalisa abantu kuqala ngaphambi ukuthi avimbe thina esizovala izitolo. Asizukuvinjwa, siyacela wemaphoyisa ningasivimbi lapho Olundi. Sizovala izitolo zabantu bokufika, asivali zona ezabantu base South Africa. Sizovala ezabantu bokufika. Ngoba sizobophana sonke, phela kukhona nabameli abakhona kulo msebenzi esiwenzayo. Zikhona izifundiswa ezikhona kulo msebenzi esiwenzayo. Akhona amaphoyisa amakhulu ezweni ayingxenye lento esiyenzayo, angafuni ezweni kwenzeka ubugebengu. Ngoba kukhona amaphoyisa afunga ukuthi wona ayokufela ukuvikela umuntu wase South Africa. Sicela amaphoyisa masesivala izitolo avikele thina. Ayikho enye proof okusafanele ivele yokuthi abantu bokufika benze into elungile la. Niyabona bafowethu ngintshela. Ngo-1448 abelungu mabefika la, ningafundi leto yoYan van Riebeeck abantu bayizona. Abantu befika, abelungu befika la, into yokuqala bafike bayenza, bathi inkolo yethu thina njengabantu abansundu istrong kakhulu. Ukuze bekwazi ukusihlakaza abasishintshela inkolo bekhanda inqwaba yamasonto, oLutheran, oSheshi, obani wonke lamasonto awu9 akhona. Nonke niyawabanga lamasonto njengoba ngikhuluma nje khona secasukile la. Ucasulo ukuthi ngikhuluma ngesonto lakhe. Iyona inhloso ababeyiqondile leyo. Bathe mabesuka befika sinenkomo thina ekwazi ukumela isomiso. Bafike bathi incane lenkomo. Ayinanyama lenkomo, ayinabisi lenkomo. Bathi asishintshe. Sithathe lezi zabo ejova usuku nosuku njengesalukazi esina 95. Neza. Namhlanje mangabe ufuna inkomo eyinguni ufuna uyithenga kumlungu. Kodwa umlungu wathi lenkomo iyabheda. Inkomo engajova, uma izala inkonyana namhlanje uyaliyeka nje, ungamsengi unini ungenzi lutho, ngeke uyijove yofa, ikhulela ibe ndala. Iqedwe 15 years. Ingakazi ijova. Lezi ezabo ifuna ukujova zizalwa, ina 2 weeks esifuna umjova. Bathe besuka lapho abelungu abenza lento ngintshela behlangene nohulumeni. Bathe besuka babonta amaZulu, asaqinile amaZulu. Kwathiwa kulandwa abantu bokufika begcwaliswe lapha ezweni
abantu okuqondwe bona nibobona e-Eastern Cape abanandaba nabantu bokufika baze basukuma ngoba sekusukuma thina koLimpopo kusho umeya wakhona uthi akasifuni thina sizolekelela abantu bakhona omalema baseLimpopo bathi abafuna abanandaba ngani bayinzalo yakhona le ngaphandle nabo uyabo into abazoyenza ngoba la iZululand sifuna ukuxosha abantu bokufika into abazoyenza bazosibulalela isiko lethu lenhlonipho lokuthi intombi iyaqoma igane ihambe iyobheka abazali bendoda bafuna bona indoda isuke le izizogana la ayizokwenzeka letho la iZululand ayizokwenzeka la iZululand nina celani inhlawulo nina bosisi kulabo baba lapho celani inhlawulo zeingane zenu sifake lezi ingane zenu iphandla sikhiphe zihambe ziye emakubo ngoba zizosivukela lezi ingane yebo bafowethu kuzoqhutshwa amagazi la ngelinye ilanga uzoba noSibongile wakaMohammed la endawo yaSolunda asingayivumi leyo nto leyo ngiyabona uma kukuthi umshana akahambe ekhaya ngoba vele ubaba wakhona kwakuyisigebengu nosisi wami wayisigebengu wazalela isigebengu igebengu zazala isigebengu asikuphahle zonke iweekend neweekend asikuphahle kumshana iweekend neweekend kuze kulunge sikubike njalo emsamo sikubike njalo